Bekasehlangothini lethu, bekasehlangothini lethu ngaso sonke isikhathi. Haleluya, haleluya, haleluya makhaya. If it had not been the Lord who was on our side, haleluya, haleluya makhaya. Uthi ku-Israyeli akakhulume lamazwi, ngoba Israyeli awudingi ukuthi uzibonge wena, awudingi ukuthi uzishaye isifuba, awudingi ukuthi wena uzitshele ukuthi mina ngimi, mara usurviviswe nguJehova. Ngizothi kuwe namhlanje, ukuze uzohlala phasi kuleso situlo ohlezi kiso, akusiyo i-medical aid, akusiyo ukuthi ekhenu nineskiribiri, akusiyo ukuthi ekhenu unakhe nge-face brick, mana nguJehova, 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 nguZimu. Uyabona, yena zange avume. Usathane bekunezinto azihlelako, usathane bekunezinto azilethako, mara uJehova bekasehlangothini lethu. UJehova bekasehlangothini lethu lapho isitha, amaFilista, ama-Amorites, amaJebusites, ibhola, aboGoliyathi, aruJehova. Bebangasibanengi abantwana baka-Israyeli. Labantu bebalwa nabo bekuba abantu abayizidlakela, mara isecret yinye: uJehova. UJehova bekasehlangothini labo. Abantu bebathi nabafuna ukubona u-Israyeli, u-Israyeli bekaya ngaphasi, bangambona u-Israyeli, kodwa babona uJehova. Nawulithi iBhayibheli, uyaphinda khona ukuthi if it had not been of the Lord who was on our side. Awusho kahle. Uma yena engakithi.